Sanibonani guys, igama uNqobeleni futhi lamazivela eNimba ngomhla ka-3 December. Hhayi-ke guys, uLazarus uqhubekile-ke wasina wazibethela laphaya kuzoleka esho kahle ukuthi ayibo isithunzi sakho Ntombo usithatha usibekephi ukuthi ngempela wena usulala nama-employees. Hhayi uZoleka washo ukuthi eyi Lazarus lento yenzeka kudala before ngibeka ngisho esikhundleni sokuba i-CEO. Kahle kahle kwakuyi-fling le wathi no kwangesiyona i-fling. Yabo kuyabonakala ngisho ebusweni ukuthi lento leyo ibiphila ngaphakathi la kuwena. Wathi hey we Lazarus ungazongijaja mina. Ubujaje ubani wena ngesikhathi ubhizi noLilian? Angithi uLilian uyiphasti yakho. Nami-ke bekade kuyiphasti yami lena akusesiyona into engiyiphilayo njengamanje le. Wathi noma kuthiwa kunjalo uma ucabanga lento izothi izowenzani nje i-reputation yala eKhosela Tech. Lento ingenza ngisho ama-headlines Zoleka. Ubucabanga zolo lokho bekade silwe indaba kaHlathi. Sibhizi sinekiwe kumaphephandaba. Mawucabanga lena-ke manje masisi iqhamuka i-reputation yami izoba njani? Wamane wathi eyibo nawe wenza lento ibe big deal. Bekade nje kuwukuthi nje salala kanye kabili kathathu asazi sinaye uma wethu. Wamane wacikwa lelo gama wathatha iglasi ubhuti wayithi fahla odongweni wathuka woma. UZoleka eyibona phela ukuthi hayibo kanti uLazarus osweet kangaka uyakwazi ukuphenduka isilwane. Hayibo guys, qede waphuma ngomnyango shiye khungathekile uZoleka engazi nanokuthi-ke atshele bani ngoba ngisho nabangani phela kanabo njengamanje and uThumeka naye unotwayitwayi lakhe laphaya nomyeni wakhe uHlathi. So kunzima ukuthi ahambe ayombikela ukuthi hayibo nakho ngizalelwa yinje endlini bo. Hayibo guys, kwaze kwanzima. Uhambile-ke guys uLazarus wayolala laphaya endlini yomntwana phela ubavumile esikhundleni sokuthi alale ebedroom noZoleka ngenxa yokuthukuthela. Uthe uZoleka membheka ayi umfica laphaya endlini kabavumile elale khona kusofa guys. Eyibo wamvusa wathi vuka Lazarus, why ungayanga ngisho noma ese-guest room? Wamane wathi Lazarus ya ngimane ngathi ngilaliswa bavumile then-ke ngagcina sengizumeka nami. Wathi yazi phela lento yenzile izolo ukuthi ubulala iglasi ayingiphathanga neze kahle. Wathi ya kona bengingamelanga ngibe that violent, ngiyaxolisa bandla. Wathi we need to talk about this. Kuzomele siqale kabusha siyikhohlwe yonke lento njengoba nami ngikhohliwe yile ndaba yakho noLilian. Nawe kuzomele ungixolele phela sikwazi ukuqala kabusha. Wathi okay no problem. Uma kuwukuthi ufuna siqale kabusha kuzomele ungitshele ukuthi-ke ugcine nini vele ukulala naye lo mfana lo. Kwakuyinini? Kwakuyisikhathi sini? Kahle kahle kwakuyiphi nanendawo? Tshele yonke into. Wathi really now Lazarus ngampela kumele ngiye in details? Wathi yebo ke ngikwazi ukukuxolela ngingenaso isithombe sokuthi lento igcine nini ukwenzeka. Guys umane nje wathi uZoleka this is ridiculous Lazarus. Kahle kahle ungifuna like into impossible ukuthi ngikutshele yona. Ngikutshelile nje ngathi lento it was a long time ago. Isn't that enough? But it's not enough. Ngitshele yonke into uma ufuna simove on. Wathi lalela la ububhizi wena namantombazane ama-ex-wives amaningi kabi noLilian ngaphezulu and God knows how many more. But mina ngiyakwazi ukuthi ngixolele ngimove on. Why is it so hard for you to do the same? Hey man uLazarus guys wabona ukuthi hayi man ayikho lento le. Wathi uZoleka yabona-ke manje qhubeka kubale ukuthi how many times did I sleep with this guy. Usebenzise ngisho imino yakho uthi 1 2 3 mina ngisayi-ofisini ngilate. Okay uqede waphuma wahamba ugirl ugqoke ingubo red naye wamane wasukela ured nje. Yeyi angazi ukuthi le ngubo le why vele amane wakhetha lo mbala namhlanje kube kunzima kanje kuyena benoLazarus. Sengathi-ke manje useyofuna ukuthi ahehe uma wethu ngalo red dress guys. Anyway akupheli-ke lapho. Shuthi uLazarus uthe nje eqeda i-meeting lenye iclient yakhe uma wethu-ke guys wamane wafuna ukuyomconfront phela ambuze ukuthi kungani angafunanga ukumnika leya offer yomsebenzi izolo. Was it personal or was it something that he said
that he needs to apologize for. Hhayi-ke guys, umane nje wathi ubhuti kungcono ayizwele yena uqobo lwakhe amazwi aphuma kuyena uLazarus ukuthi athini. Ushilo ukuthi if ever ngiyake ngakuzwisa ubuhlungu noma kukhona into ethile ngiyishilo noma engiyenzile ngicela ungixolele bandla. Yazi i-decision yakho yezolo bengathi personal. Wamane wathi uLazarus, no, it was not personal. Bekade nje ndifuna wonke umuntu athole i-fair share emsebenzini. Wathi okay, if you say so sir, kulungile-ke. Waqede wahamba-ke umawethu. Guys, uthe hamba nje umawethu kwabe kuqhamuka uSydney ezorabha phela usawoti esilondweni sika-Lazarus. Uthe nje, oh ngiyabona ukuthi bekutense la kule nkulumo yakho ninomawethu njengamanje. Wenzani umfana? Umfana ukudlisa ngamapayipi? Hhayi ngike ngezwa nje ngomoya thizeni usho ukuthi phela lo mfana ubhizi ngalo sisi esimazi sobabili uzoleka. Hayi mani uzoleka. Hayi kheke. Hayibo guys, uLazarus wamane wathi, oh no man, esho ngenhliziyo. Kanti le ndaba isimane yatravel fast yaze yafika ngisho ey'ndlebeni zika-Sydney. Sydney of all people, their number one enemy. Gosh. Umane nje wathi yazini uphindela kuzoleka-ke manje. Uyomtshela ukuthi lalela girl, le ndaba it's spreading faster. It's spreading faster. Even manje noSydney useyayazi le ndaba. So ukuze-ke i-reputation yethu ne-reputation yeKhusela Tech ingeke ize ibe affected, kuzomele umgxothe lo mntana. Gxotha lo mfana. Find a reason and you need to do it today. Hayibo, wamane wahleka uzoleka wathi no. Hayi ngeke, you are going too far. You are going too far. Ngimgxothe. Ngobani? Wathi angithi uyazi nawe ukuthi mengase kutholakala ukuthi when you've been sleeping with an employee, thina as iKhusela Tech we are going down. So kumele kumgxothe. Iyona kuphela indlela ongakwazi ukulungisa yonke le nto le. Wathi hayi soze. Ngimgxotha kanjani vele mina umawethu? Lapho kusho konke lokhu uqhawe uncike ngesicabha uzwa yonke i-conversation guys. Yeyi, bamnqomela ukugwayi katiki uzoleka. Ubonile ukuthi kuze-ke yonke le nto le ibe lula for umawethu. Wamngenisa-ke ofisini umawethu wambuza ukuthi khona nomuntu okubonile uza la. Wathi no, hayi ngibona umuntu oyedwa kuphela silalela la, we have a problem. Wathi oh no, yindaba. Shuthi uboss uLazarus ugcine ngampela enikeze uLwandle noma uqhawe le offer le yale trip le. Wathi no, this is more. Kahle kahle it's more than that. uLazarus usiyazi ngathi nepast yethu. Hayibo guys, cishe yami inhliziyo yamfana. Cishe yami inhliziyo kamawethu. And uLazarus uthi ukwenza konke lokhu ngoba nakhe evikela uqhawe. Uqhawe useyindodakazi yakhe. Kanti-ke ngeke lo mfana afike ahlukumeze inhliziyo kaqhawe aphinde futhi alale noZoleka bese yaqhubeka asebenze iKhusela Tech. Kuyabonakala nje guys ukuthi this is about him and his dignity. Ubona sengathi nje isithunzi sakhe sicekelwe phansi. Hayi ngoba nakhe enzela uqhawe, no, wenzela yena. Angeke akwazi ukusebenza e-ofisini eloke ebona nje umfana obhizi omdlele intombi yakhe eloke ehlenyuka laphaya. Aphinde amrholele nane-salary ngaphezulu. Guys, this is gonna be so difficult for uZoleka ukuthi agxothe umawethu engenzanga lutho, but asike sithule sibone ukuthi iyozala nkomoni makunje.